Benzeni into yokusiza la isiqashela imoto bakusesibhedlela noma benza bayiqasha imoto abangiphelezelanga kodwa emva kokuthi ngishawe bese angishaya bazange baza basisibonakala emva kokuthi ngishawe kodwa khona abakuchaza betshela ubhuti wami balanda umalume wami bathi umuntu omdala ozolalela because ngangasafuni nokulalela ngangasafuni ukuzwa lutho because ngangiyibuza ukuthi uzothola usizo esontweni but uzolimala ngobani kanjani leyo nto yenzeka kanjani. Ubaba wakho okuzalayo yena uphi? Ubaba wakadashona lalela umayibhuku. Yeah, I think uyathengwa ke esibhedlela uhamba ngani khona umuntu okuhambisayo okhokha amafees? Ugogo umntanami ongisizayo ngakho uyasebenza wena? Angisebenzi because nginjengoba nginje manje but bengisebenza before. Okay, thina siwukhehlelezi sizozama ukuthi sinqephezele ngemali ye-transport nje ukuthi ukwazi ukugibela nansi imali uzokwazi ukuthi ugibele uye lapha nomntwana njengoba ngiyambona naye ngathi akanazo izinto kahle umthengele ube right just stress sakho ungasifaki kakhulu egameni lezayoni. Mina ngixolisela izayoni siswami ngendlela olimali ngayo mawusuqala uchaza ukuthi bakubambe bakugxavuna bakulahla phansi in ngiyacabanga ukuthi maybe bekukuthandaza ezayoni kunjalo kuyathandaza but akubona bonke abathandaza kahle. Ngicela ukuthi sisi ngale mali engikunika yona hayi ukuthi ngiyakuthenga ukuthi une right ukuthi uthathe inyathelo futhi uyisindaba yakho phezulu.